Dlula sisi, dlula impela. Ehhe. Ehhe. Hayi cha. Shuthi namuhla elakithi liyangigidela. Ehhe, lifaka amabheshu ngoba kuyaqala phela ukuthi la ekhaya kube khona isigemegeme. Iminkinyakiya yenkinga. Kodwa mina neblamane singambandakanyeki kuleyo nkinga leyo. Hayibo. Uyangizwa ngithini mamfana? Hlale phansi. Uyangizwa ngithini mamfana? Hayibo, hayibo. Hayi isikhathi sekushunyezwa uwena sini. Hayi. Hlala phansi Nkosinathi. Angihlale phansi. Hlale phansi bamba umthetho. Hmm. Gabadeni ufuna ukuthatha lethuba lelo ukuyithoba. Hayi. Ngizopholisa ba. Yonke lento engiyenzile. Hayi ngiyaqala ke lokho. Izingaphathane nemvubu baba. Wangitshelisa ngendlela efanele. Awuphinde ngathi akuzwakalanga ngala. Wena uvuma icala ngowakho umlomo. Uze ukhuluma abantu thatha lo mfana. Welethu uma unenkinga nami mina webhuti kungcono leyo nto uze la uzoyikhuluma la kumina. Ngizwe ngithini kwani? Wozoyikhuluma la leyo nto. Makwenze njani? Phansi. Usumela bani wena? Wenze njani? Usumela bani wena? Hayi, kahleni. Ayikho ngani le ndaba. Ngicela nihlale phansi. Hawu nali iships lo mfana. Hayi. Ah. Dladla. Gabadeli. Eh, ngiyacela baba Gadlela ukuthi sithi ukuxegisa bandla Nkosi yami kumfana. Bona ukuthi umfana uyayisola baba ngento ayenzile. Unaba phansi Nkosi yami, ulala ngesisu phansi ngokuyisola baba. Umfana lona ngimenzele yonke into emhlabeni. Akukho engazange ngimenzele kona. Umzane ekugcineni. Ntshontsha imoto. Ulimaze impahla. Letha leyo nto. Letha leyo nto. Uthuma mfowethu. Iphoso ukuyadelela. Nkosi ngani? Yale, hamba iqhopha. Bamba iqhopha.